Nembala ligama lakho nguJesu Kristu. Ligama babe lelaqhamuka emaphakatheni. Lathi Jesu ngoba utawusindzisa abantu. Lathi Kristu ngoba yena unguMesaya. Wadalwa uNkulunkulu wethu lengcwele waphila emhlabeni. Wafeza baba inkonzo yakho uNkulunkulu wethu lengcwele beyihlelwe emaphakatheni. Ukuba babe nanamhla uNkulunkulu wethu lengcwele kungu 2026 sikumahwalala sikudumisa sithi ogama linguJesu Kristu. Siyabonga babe ngaleli gama. Linemandla leli gama. Lingemandla leli gama. Lisinika emandla leli gama ekuthi sihambe indlela yonke singasabi ngoba ligama lakho uJesu Kristu. Ungubabe wethu babe, ungumsindisi wethu, ungumhlengi wethu, uyincaba yethu, usiphephelo sethu, uyimpilo yethu. Ungiko konke babe lesikudzingile. Sithi ogama linguJesu. Siyabonga simakathe nanalivi lakho babe. Satawabiwa namhla emini. Balibe ngilelo babe lelitawusakha kulomnyaka usasuka uNkulunkulu wethu lengcwele wentele buhle nekudunyiswa kwegama likaJesu Kristu. Amen. Nginivusele bazalwane emini egameni laJesu Kristu. Hallelujah. Happy New Year bazalwane. Happy New Year bazalwane. UNkulunkulu anibusise kakhulu. Amen. Bathandekayo umuntu usolo uhleli ulalele bufakazi bebazalwane. Hallelujah. Usukumile namake Mohammed la akhumbula nje that time, that period in our lives. Kimi nje kubese kubuya the moment yekugcina sifike kudokotela kuthiwe ngungqilo. Wathi babe Mohammed kude lesingakakwenda. Wathi sikwente konke. Nyalo la singathi khona siqhubeka nako ngabe simosha isikhathi senyu simosha imali yenu. Wathi thina sesifike lapho sifike khona ekugcineni. Wase uNkulunkulu uthatha over. It was a moment when we realized ukuthi bamba bamba umuntu ophethe impilo yemuntu uNkulunkulu. Kungako yena ufanele ukukhontwa, kungako yena ufanele ukuvunyiswa, kungako yena ufanele kulandzelwa. Kungako yena fanele kuthenjwe. Haleluya. Inkosi inibusise. Akusho ke bazalwane ke ukuthi ngoba agcwele impilo ufuna ngalaleli. Haleluya. I-discipline nje bazalwane ufuna nayo si enforce. Amen. Genesis 22 verse 1. Genesis 22 verse 1. Ngitawucela ukuthi sifunze lapho namuhla. Sisavula nje bazalwane kufika lesisho lesithi indlela ibutwa kulabasembili. Ibutwa kulabasembili ngoba bona sebayihambile lendlela. Kukhona leningakubuka kubo, kukhona leningakuva kuwo, kukhona leningakuthatha kuwo. Haleluya. Kungako bazalwane sitawufundza kule ncwadzi yaGenesis chapter 22 verse 1. Ngawucela ungifundzele sisicolile ngesiSwati. Nkulunkulu utshela Abrahama ukuthi amendele umhlatshelo nga-Isaka. Verse 1. Emva kwaloko uNkulunkulu wavivinya Abrahama wathi kuye, Abrahama, ye Abrahama. Waphendula wathi, Ngilapha Nkosi. It's amplified after now after these things God tested the faith and commitment of Abraham and said to him, Abraham, and he said, or he answered, Here I am. Bathandekayo ngifise ukuthi sikhulume phasa lesihloko lesithi Here I am. Nangifundza le lelivesi kubuya kulabo labatawukhumbula ngaphambilini bekunento lekuthiwa lisheke, a check. Lisheke belingasho lutho na ungakalisayini. Lena labo uthi uyawufuna le mali khona, into eqala bebayihlola ukuthi lisayiniwe yini. Manje ke. Lapha nangithi ngikhumbula indzaba yelisheke ngilokwe kuthi kukhona naku lebekuthiwa i-blank check, carte blanche, washo laba labanye. Lapha nangabe unikwe le blank check, kusho ukuthi lo mnikati walelisheke abelisayina but angasho ukuthi le mali utawukhokha lenganani. Manje nangifunza lamagama lathi "Here I am", kufana nekokuthi wena ubhala lisheke ngempilo yakho bese ulinika Simakadze, uthi, "Inkosi, kutawubona wena." Now uthi, "Here I am." Sifunza encwadzini ya Genesis. Genesis ubhalwa nguMoses, but kunesimanga la Moses eBhayibhelini uvela kuExodus, kodwa ubhala ngencwadi yaGenesis. Uthi umbuzo, ngibana bekhona la kudala umhlaba? Well, bekude bekunaNkulunkulu, wasudala Adam na Eva. But the question is, how did Moses know what happened in the beginning? It is because na Moses kwefika isikhathi lapho khona asayina lesheke, wathi kuNkulunkulu, "Here I am." If you read incwadi ya Exodus chapter 3, nakefika Moses lapha in the burning bush, uthi uNkulunkulu, "Moses." Uthini Moses? "Ngilapha, Nkosi." Kunemfihlakalo lenkulu letawenteka empilweni yakho nangabe uNkulunkulu atakubita uthi, "Here I am." Kunesikhathi lapho khona Moses wenyuka wehlala 40 days ana uNkulunkulu entsabeni. Kude lelo watiko ukuthi bekwentekani lapho, kodwa na ufunza lencwadi ucabanga lelo kwenteka, I believe ukuthi uNkulunkulu bekamdownloadela ukuthi, "Ye Moses, sifike njani la?" Yebo, indzaba yabo Abraham nalaba kumbe bebayiva ngebandlu, kodwa I believe ukuthi uNkulunkulu wamhlalisa phansi babo babili, wamnika le vision ukuthi, "Hey Moses, how did we get here?" Leni? Ngoba Moses washo wathi, "Here I am." Lapha sifunza incwadi ya Genesis, which is a book that describes the creation. It's a book that describes ipurpose yemuntu. Now ufunza Genesis 1 verse 26, verse 28, uyasho ukuthi uNkulunkulu wathi nasamdalile umuntu wambusisa, wathi, "Be fruitful and multiply and fill the earth and have dominion over it and subdue it." Kusencwadzini yaGenesis lapho sibona umuntu alahlekelwa ipurpose yakhe ngenxa yesono. Khona lapho, in that moment, sikhanza umuntu longaphendulanga nakathi, "uNkulunkulu ukuphi?" Igama laleyo muntu nguAdam. Why? Because bese kadle sono. Because bese kadle sono, bekade ukuthi ngeke akhone ukuthi, "Here I am," because bekangakemi kahle naNkulunkulu, ngoba besaphambene nenthando yaNkulunkulu. Ku2026, nangabe sifuna kubona uNkulunkulu asibusisa, kufuna sibe bantu abalungele ukuthi, "Here I am." Hallelujah. Manje lapha bazalwane, kuleli verse lesilifundzako, mina ngibona kunetinto lingumvembili leli verse. Hallelujah. Esikhuluma ngeli verse leli ngumvembili ngalesithathu. Leli verse leli talks about the past. Leli verse leli talks about the present. Leli verse leli talks about the future. Hallelujah. Ake sinake bazalwane kuthi la kuqaleni kule version, angathi ithini le yakho, but la kimi kuthi, "After these things." After these things, lokho ukuthi bekunesikhathi lapho khona kunetinto letentekile. Mawufunda incwadi yaGenesis from chapter 12, where we are introduced to this man called Abraham, kunetinto letentekako between then and where we are reading. Kunetintfo letentekako between the promise and where we are now. Nawe empilweni yakho ungasho lothi lo after these things ungamsubstitute nje uthi till this far. Kunetintfo letathenjiswa nawutalwa wena. Naka ligama lakho. Ngisola ukuthi batali bakho bathi nabeva nje ukuthi uyeta wena basi nabathandaza kwavela ligama kuleligama but namhla nawubuka uthi after these things ingabe wena ubonani after these things ingabe kwentekeni naka uthi uNkulunkulu nakuvela Moses nakuvela Abraham. Abraham is 75 years old. Uthi suka emndenini wakho uye kunalive lengakukhombisa lona. Move from your family to a land I will show you. And by faith Abraham listens and Abraham does. But naka ukuthi la sesikhona khona Abraham is now 99 years old. uNkulunkulu umthembisile ukuthi from you will come many nations. But naka ukuthi after 25 years or after 24 years all he has to show for is two sons. Una Ishmael. Umntwana manje iBhayibheli liyangidida kancane. Ngoba siyasithi ngomntwana entombi. Angathi le version yakho le yami ithi phela wathi Sara mthathe abe ngumkakho. So ke bekusithembu lesi. So lapha kuna Ishmael umntwana Hagar. Bese lapha sekuna Isaac lendvodzana yesithembiso. Kodwa lapha kunalesimanga ukuthi uthe uNkulunkulu you will be a father of many. Manje ubuka lenzaba from the promise to the reality. Kuthi kufika isikhathi lapho khona na ufunda Genesis 15 ufika lapho khona Abraham uze uyabuyela uNkulunkulu uthi enkosi uyathi understand mina. Uthe wena I will be a father of many nations but buka kusenganani ngeminyaka. Umuntu lotawuthatha lifa lapha ngumntwana esisebenzi. Leni because there is a period between the promise nalapho uNkulunkulu atakuvetela khona. Where you need to walk in faith. But here we see, and this is why I love the Bible, because ikhuluma ngebantu that are real, people who live like you and me. Abraham had moments of panic, had moments lapho khona wafeyila kwethemba uNkulunkulu. Naka bayavumelana naSara ukuthi nangabe sisenkingeni mhlobo wami. Thina sitawuthi umsisi wami. Bese wena uthi ngingibhuti wami. Twice bafika eGibhithe uthi Abraham hayi ngisisi wami lo uyamthatha Faro and lapho uNkulunkulu ubhansha lesive saseGibhithe leni ngoba naba lababili hey manje angathi ke noma bacambe manga yini ngoba vele bebabo sisi nabhuti. Hallelujah. Now ifunza lenzaba vele bebabo sisi nabhuti, but that is not the point. The point is they came to a moment where they needed to trust God but they didn't. Nawunaka bathandekayo uphindze uyaphinza lapha kunendvodza bekuthiwa ngu-Abimelech. Nakhona nabefika lapha wesaba Abimelech uthi hayi lona ngisisi wami. But akabongwe uNkulunkulu ukuthi uyavela uNkulunkulu kaAbimelech ebusuku and says, "Yea, do not sleep with this woman because she is his wife." Uyavuka Abimelech uyathetha ukuthi kodwa Abraham ungangiye kanjani kanjena? Size sive sami sibhubhe ngenxa yokuthi wena ukalikhuluma iqiniso. This is Abraham, the man whom God has said will be the father of many nations. But we see a flaw, umuntu onema flaws. Umuntu ofika esikhathini lapho khona angamethembi uNkulunkulu. Ngithini lamhla abathandekayo angiyati ipast yakho. Because we all have a past. Angikwati ukuthi uhambe kuphi. Angati uNkulunkulu ukuthi uthini kuwe. Angati uNkulunkulu ukuthi ukubekele ini. Kodwa today you can make a decision. Amen. To say despite everything that has happened. Ubeka kahle Paul. Uthi mina lengikwendako ngikhohlwa ngalokusemuva. Ngiphokophele embili. Towards the high calling of Christ Jesus. Hallelujah. When you say, "Here I am," you are saying, "Ngikhohlwa ngalokusemuva, ngibuka nyalo ukuthi uNkulunkulu unginika nalithuba kuthi ngithi, Nkosi, I am a blank check for you." Hallelujah. Manje ke lapha, abazalwane, bese liyachubeka leli verse lithi, "After these things God tested Abraham." It's a New Living Translation. God tested Abraham's faith. Ithi le Amplified lengifundzile ithi, "God tested the faith and confidence of Abraham." Leni, bazalwane? Lapha Abraham bamba bamba nakabuka emuva kufuna asibone isandla saNkulunkulu, and in fact uyasibona. Naka ukuthi phela uthi uNkulunkulu kuAbraham, "Shiya umndeni wakho lo wakini, uthathe lo wakho." And Abraham, what does he do? Uthatha Lot. Ngumntwana wakhe invele, yebo, ngumntwana wabhuti wakhe, but bekungakathiwa thatha bantu ababhuti wakho. And along the way Lot becomes a problem, ngicela kusho njalo, because Abraham ugcine soyaphambuka nakulo uNkulunkulu bekathi takakwendeleni, ngoba sekunana ngilothi lekufuna apho kumnaka. Kunetinto nawe uNkulunkulu akubekile ukuthi utende, but unfortunately kunaletinye tintfo nawe lesekuchakele, tintfo nawe losotibeka endleleni, tintfo lathi uNkulunkulu nakathi, "Hey Mfundo, this is what you should do for me," bese ngithi, "Kodwa Nkosi, ngisebhizi nanakho." Leni? Ngoba sowulethe Lot nawe into the equation. But here lithi le Bible, "Then God tested Abraham." Hallelujah. Nginaka ukuthi lana, bazalwane, lento wena ube busy nalokunye, ugcina ungasaboni lokhu uNkulunkulu abhekele ukwente. Bese ke ema tests are the situations that God allows you to go through. Umsebenzi walama tests is not for you to fail. Imisebenzi yalama tests is to strengthen your faith. Imisebenzi yalama tests is to check how much faith you have in him. Ngilo today ngithe leli verse ling past, ling present. Angati ukuthi wenza kuphi wena. Angati ukuthi wenze kuphi. But maybe that is your test. Kuthi uNkulunkulu ufuna kubona ukuthi how much faith do you have in him. Usacala lo mnyaka. Ngoba yena uyakubida. Ugadze ukuthi uthi, "Here I am." Lapha, bathandekayo, sesibona la kugcineni the future. Uthi Abraham nasebambida uthi, "Here I am." Lo "here I am," bazalwane, is a response of faith. Lo "here I am," bazalwane, is you saying, "Nkosi, whatever that you have for me, ngikhona, ngithembe wena." Naka ukuthi uthini, ithini ingelosi. Ngicela ngifundzele sisicolise colile Genesis 22 verse 15 kuya 18. Lapha uNkulunkulu sekamvivinyile Abraham. Uthi uNkulunkulu phela lana, bazalwane, seyitelwe lendvodzana lesethembiso. uNkulunkulu sowuvetile ukuthi, "Woye Abraham, Ishmael akasiyo lendvodzana lengikhulume ngayo, nang Isaac." And then God says, "Take that son and go and sacrifice him." Cela usifundzele ukuthi ekugcineni kwabe seyithini lengelosi. Genesis 22 verse 15 to 18. Ingelosi yesimakadze yaphindze yamemeta Abrahama kwesibili isezulwini. Yathi, "Nali livi lasimakadze lithi, ngitifunga mine kuthi njengoba wente lokhu, wangete wayigodla indvodzana yakho yekuphela, ngiyakukubusisa impela, ngandzise titukulwane takho tibe ngangetinkanyeti tesibhakabhaka nangangesihlabathi selugu lwelwandle. Titukulwane takho tiyakwehlula emadolobha etitsa tato. Tive tonkhe temhlaba tiyawubusiswa ngetitukulwane takho, ngobe ulalele livi lami." Hallelujah. So lapha, bathandekayo, uNkulunkulu uthi, "Abraham, I will make you a father of many nations." After 25 years, after all the mistakes. Ugcine uyavela Isaac. Abraham wenta konke according to what God has said he must do, ukuthi he must be circumcised on the 8th day. So uthi ke la sifundza khona abazalwane, uNkulunkulu utesta kukholwa kwaAbraham, uthi thatha le ndvodzana lena yinye lele ngithite mine ngayo uyawuba sivele esikhulu, bese uyoyinikela. It's a topic for another day, kodwa kunemavi la ngichazako as part of le assessment uNkulunkulu layibukako kule ndvodza lengabraham. Uthi Isaac kuye, "Yebabe, njengoba ngiyatibona tinkhuni, ngiyabona vele siyalapha la kuyawunikela khona, iphi lemvu yemhlatshelo?" Uthini Abraham? Uthi uNkulunkulu will provide. And it is at that moment where God realizes ukuthi no, despite everything that this man has been through, he has come to a point where his faith in me is where I need it to be. So uthi ke nakathi utawuphakamisa umukhwa, ithi ingelozi, "Cha, ungasachubeki, sengibonile ukuthi vele uyamethemba." Kusaqala 2026, ngithe mina in this verse ithi asibuke emuva, usiholephi uNkulunkulu kuze kube la sikhona khona? What is the test that we are going through? But even through the test, lithi leli verse, wathi Abraham, "Here I am." So kusaqala 2026, badlala kumahwalala, kufuna sithi, "Here I am." Uthi nakabhala Paula, ubhalela abaseRoma, uthi, "Ngiyancenga bazalwane ukuthi ntinikele umtimba wenu njengemhlatshelo lophilako lowemukelekile phambi kwaNkulunkulu." Umbuzo uthi nga 2026, what is God calling you to do? Uthini uNkulunkulu kuwe? Sikhulume ngalesithathu, sikhuluma ngendzaba yokuthi labanye bayawathanza, khulumile babehlanzela ngendzaba yema resolution, kuthi hayi khona mana ayabhalwa, abhalwe, abhalwe, kodwa this year ake sikwende differently, ake simbute uNkulunkulu uthi, "Nkosi, what do you want me to do for you?" Uyabita uNkulunkulu namuhla, kwangathi ungathi, "Here I am." Uthi, "Nkosi, ngifuna nje kubangilelisheke mina lengikwendako kulonyaka, ngitinikela kuwe, ake wente lokho lokufunako kimi." Libandla kufuna likhule lonyaka, bazalwane. Libandla la uNkulunkulu kufuna likhule, libandla la kumahwalala kufuna likhule. Each and every one of us, yebo uyeda, that is good, but namhla, what are you going to do for God? Uyabida uNkulunkulu, kwangathi ungathi, "Here I am." Kule fellowship lokuyo, what will you do for God? Enkonzweni, what will you do for God? Ikhona ipraise team, bakhona bo usher, ikhona iadministration, ikhona iprayer yebazalwane. We need, khulumile make mabuza, wakhuluma ngendzaba ema intercessors. We need intercessors because it is war out there. It's a spiritual war and it's real. Enangabe kunale warfare leyo, idzinga ukuthi sicine edvolweni, kukhulu ekukholwa kwethu. What will you do for God nga 2026? Ngamunye nangamunye, Nkosi, ungiholile kwaze kwaba la. Nkosi, yeba ngendi kahle itolo, kodwa ngendvodzana yakho Jesu Kristu ushilo wena wathi emacala ami athethelelwe. Yebo, sekathethelelwe. Uthi lo mbuzo, what are you going to do for God? Kwangathi ungathi, "Here I am." Sengawuvala, ngikhumbula lesinye story, kunalomunye umntwana ekubhala lomunye thishela, shows nje wabacela labantwana ukuthi babhale ama prayers abo to God. So yahlanganisa ke lo thishela, uhlanganisa lama prayers alabantwana baka Sunday school. This 10-year-old boy uyabhala uthi, "Dear God, I heard that you lost your only son. So I am sorry for that. I too am the only son with my parents. And I know I am a treasure to my parents. Because you lost your son, uthi I too would like to offer myself. I'm young, I don't have anything, but whatever you want me to do, count me in. Wase uyabhala, uthi bhala igama lakhe, Love James. Uthi umbuto namhla, what are you going to do for God? Uthi lo mntwana, whatever it is you want me to do, count me in. Akasho, no Nkosi, mina ngifuna ngene. Uthi, no, whatever you want me to do, count me in. Sikhuluma nge-blank check. 2026 is the year of spiritual growth, is a year of committing yourself to God. It's a year where you recommit yourself to God. Whatever you want me to do, count me in. Ngicela sisukume sitawukhuleka. Yehla moya Sisaqala lo mnyaka, God wants you. Akafuni la lakunike kona, akafuni kumbe lama plan lamakhulu lonawo, but nje ufuna wena uthi, "Here I am." And masothi the "Here I am," utawukhandza ukuthi konke la lakunike kona utawukhona ukukusebenzisa for His glory. They are the experiences that you have gone through. Those were the tests to strengthen your faith. They are the things that He has given to you. Those are the assets that He wants to use. But kusaqala lo mnyaka, God wants you to commit to Him. And engabe khona labakhona endlini labangazange sebatinikele kuJesu, labathi nje, "Nkosi, I just want to commit my life to you. Ngicela kwemukela njengenkosi nemsindzisi yekuphila kwami." Nangabe ukhona losho njalo lapha khona khona, ungaphakamisa nje isandla, sitawukhuleka kanye nawe. Lothi yena, "Nkosi, ngiyati ukuthi kufuna kucale ngekuthi ngitinikele impilo yami kuwe. Ngicela kuyinikela namhla emini." Ngicela ukuthi uphakamise isandla lapho ukhona khona, sitokhuleka kanye nawe. And yabe khona lokhona lothi, "Inkosi, ngihambile endleleni, ngavelelwa timo, baba lengcwele, ngase ngiyalimala, kukholwa kwami kwashelela. Namhla emini sithi ude kahle endlini yenkosi, lapho sitawuthandaza nawe khona kuthi, 'Nkosi, may I recommit myself to you.'" Nangabe ukhona losho njalo, lothi nje, "Nkosi, ake ungivuselele emoyeni wami, ake ungivuselele empilweni yami, kuze Nkosi nangithi 'Here I am,' ngitawutinikela ngalokuphelele," cela uphakamise isandla la ukhona khona. Here I am. Prophet Isaiah uthi, ngalelo langa ngathi ngiyafika ngibuka, ngibona inkosi yenkazimulo, ngativa kwangazi ukuthi angikafanele kuba lapho, kodwa ingelosi yasondzela kimi, yashisa tindzebe tami. Kunembuzo uNkulunkulu la ubuda, wathi, "Ingabe singathuma bani?" Waphendvula Isaiah wathi, "Here I am." Nawe kusaqala lo mnyaka, konke lesingakwenta can be ngafana nethi siyadlala. Nangabe singakatinikeli kuNkulunkulu. Ngiyacela ukuthi sivalene emehlo sonke, sitawukhuleka kanye kanye sithi nje, Nkosi, silapha. Egameni leyise nelendvodzana, egameni laNkulunkulu Babe, egameni laMoya loyiNgcwele. Namanje emini, Inkosi, siyabonga livi lakho leli sikhumbutako, Nkosi, ukuthi wena ufuna sitinikele ngalokuphelele. Waphendvula Abraham wathi, "Ngilapha, Nkosi." Babe, siyacondza ukuthi "Ngilapha, Nkosi" is a positional response, meaning, Nkosi, kude la ngiyakhona, ngimela phambi kwakho. Nkosi, kude la ngiyakhona, ngimele kuthunywa nguwe. Nkosi, kude lengitakwenta ngaphandle ukuthi kuthunywe nguwe. Nkulunkulu wethu longcwele, wena wase wenta umsebenzi lomkhulu ngempilo yakhe Abraham. Babe wethu longcwele, wasifeza sithembiso sakho kuthi, Babe, uyawuba ngibabe wesive lesikhulu. Naku, Babe, namhla sikhona kumahwalala. Babe, nathi sisitukulwane saAbraham ngenkosi yethu lenguJesu Kristu. Nkulunkulu wethu longcwele, kwenteka lokhu ngoba Abraham waphasa kuvivinywa, Nkosi, lobokuvete kuye. Sithi, Babe, ngegama lika Jesu Kristu, namhla emini, Nkulunkulu wethu longcwele, usiholile, Babe, kwaze kwaba ngila. Ngamunye nangamunye, Nkosi, kuningi lesingakubala lapho, Babe, usiholele khona. Kuningi, Babe, lesingakusho ngalapho usengcise khona. Namanje, Babe, simile phambi kwakho, sithi, uNkulunkulu wethu engcwele, nanamuhla, Babe, sithi, "Here I am." Ngamunye nangamunye, Nkosi, lokhona lana, ngiyathandaza, Babe, ukuthi usakhuluma nenhlitiyo yakhe, Baba wethu engcwele, ibe ngileyo levumako uthi, Babe, nakulomnyaka wa 2026 ngisafuna kumkhonda kangcono uNkulunkulu. Kulomnyaka wa 2026 I want to commit to my spiritual growth. Kulomnyaka wa 2026 I want to commit in my contribution to the church. Kulomnyaka wa 2026 ngifise ukuthi uNkulunkulu ungikhulise kuleso sipho longiphe sona, sipho, Babe, that is meant to edify the church. Baba longcwele, ngamunye nangamunye lokhona lapha, sesithandaza sibusiso ngegama lika Jesu Kristu. We pray for healing in the name of Jesus Christ. We pray for help in the name of Jesus Christ. We pray for deliverance in the name of Jesus Christ. We pray, Father, kuthi wena, Nkosi, kwangathi ungasipha emandla imihla nemalanga. uNkulunkulu wethu longcwele, sisatinikela kuwe ngamunye nangamunye, sithi, Babe, Moya wakho longcwele asihole endleleni yonke, kuwo wonke, Babe, lesikwentako, kuwo konke, Babe, lesikucabangako, kuwo wonke, Babe, lesizidla ngako, kuwo wonke, Babe, lesikuhlelako. Sithi, Baba wethu longcwele, kube ngiloko lokutawuletha ludumo kuwe, ngoba wena uNkulunkulu lomile kuze kube phakadze. Nali bandla lakho, uNkulunkulu wethu longcwele, as a corporate body, Babe, usathi isimahwalala, sithi, "Here we are." Baba wethu longcwele, sebenzise, Babe, kulomnyaka kwenta umsebenzi wakho kuna indzawo yakumahwalala, kwenta umsebenzi wakho, Nkosi, kunalidolobha laseMbabane, kwenta umsebenzi wakho, Nkosi, kulelive laseSwatini, kwenta umsebenzi wakho emaveni onke. uNkulunkulu wethu longcwele, ngamunye nangamunye, Babe, siyasabela namhla emini, sithi, "Here I am." Ngilapha, Nkosi, ngisebenzise, Babe, ngikhulise, Babe, ngihole, Babe, wentele buhle nekudunyiswa kwegama lika Jesu Kristu. Amen.